Ukulunywa inyoka. Sanibonani, ngiyathemba nisaphila. Niyawabona amavidiyo ku-TikTok sichaza amaphupho channel. Ngicela nihambe niyocela inbox number noma ithathwe kwibhayo bakithi. Ngiyabona abantu ama-comment bafaka bacela iy'namba. Kwi-comment ubhale i-question le ngizoyifunda mase ngenza ividiyo elandelayo. Yebo. Kunobhalile nje lapha uthe yena-ke ubelunywa inyoka. Okusho ukuthi-ke yamluma. Leli phupho alikho lihle neze. Ngicabanga ukuthi sonke siyazi nje ngenyoka, ngike ngachaza ngathi inyoka isitha sakho. But-ke kuya ngokuhlukana kwey'nyoka. Njengoba uthi ibizikuluma lezi nyoka, izitha zakho lezo ziyaphumelela kwezikwenzayo. Kusho ukuthi wena kuzomele uthole usizo ngokushesha ngoba uma kuwukuthi ziyakusebenza noma ziyakuthakatha noma zenzani, ziyaphumelela, uyabo? So, kuzomele uthole usizo ngokuphazima kweso kungaze konakale. Ningakhohlwa uku-subscribe-a, ni-follow-we, nisale kahle.